ngabuza ukuthi mhlawumbe ngabe uNtindili awufani yini nesigubhu noma mhlasimbe awuhlobene yini kancane nesigubhu. Intindili ahlobani nophondo. Uphondo ri remote control yiko nibona abantu bathenga imoto. Uphondo ri remote control. Uphondo uyakhulumisa ngesikhathi ustandayo. Ukhulumisa noma ubona into zakho zingahambi kahle noma ubona kukubi njengamanje kufanele ukukhumise Mpumalanga Ntshonalanga Ningizimu amagumbi manje omhlaba. Uphondo liyaqhumana nawe. Uphondo liyenza into yo remote control yokuthi lukulethele imali ngokushetsha. Uphondo liyenza ukuthi nawe noma uhamba ufaka motweni noma ufaka kuphi liyakwazi ukwenza zonke izinto zokufikela wena phakathi komzimba wakho likwazi ukuthi liyenze into isho wena ngomlomo wakho ngoba iphondo uyakhulumisa. Okay. Yiko ke kungafani nentindili. Yiko ke kungafani isigubhu. Ndawo mkhulu. Ngiyathemba ukuthi lapha emakhaya siyacaciseleka intindili unomsebenzi wawo uphondo linomsebenzi wawo. Esigubu lesinaphondo sigubu mawusibeke emuzini wakho. Esigubu siyasimisa umuzi wakho. Umuzi wakho wenisindo. Usigubu siyakuphakamisa futhi. Liphakamisela amaqondano laba namathenda. Siphakamisela laba bezinkosi. Siphakamisa laba bathi bafuna ukuhlala kahle. Liphakamisa abantu bayeyiswayo noma ubani. Sibuye sifike indawo ziningi sibhamu nani. Isigubu senza ngiko kusiphezulu sigubu kuna uphondo. Uphondo lu38 mawulizela kanje. Yebo. Isigubu su58 mayusizela kanje. Yebo. Manje lezi zinto lezo intindili uphondo sigubu ihlukene emsebenzi wayo. Yiko ngichaza ke umuntu akwazi ukuthi isigubu sisebenzani. Yebo. Esigubu makuthi uyinyanga siyakwazi kwenza zonke izinto zokuthi sikwazi ukudosa abantu ukwazi ukubukeka kahle ukuthi abantu bavele ukwazi ukubasiza. Esigubu siyayenza ukuthi ukwazi ukuqinisa abantu lawo basebenzayo noma uyazondwa noma emsebenzini noma kuphi noma unazitha isigubu sisebenza umsebenzi lo. Hayi eziyakhala mlaleli kushubile ngempela lana emakhosini kaDoktabo Mhlanga. Esigubu umsebenzi waso le. Sesingene ejuleni ke manje ejuleni. Esigubu makuthi uyinyanga unasigubu saDoktabo Mhlanga. Uthuka wena usowusime kakhulu phakathi komuzi wakho nophakathi kwesigodlweni sakho. Yebo. Ngoba isigubu uya sisiza abantu bagulayo noma gceke noma kuphi. Uyakwazi ukuhlanganisa amafutha esigubu nemithi yokuqinisa abantu ukwazi kubadaba bonke. Noma umuntu nje wathi awu lapha emsebenzini bangitshelile ukuthi awu wena uvele ufuna ukukhohlwa kodwa sigubu siyakwazi ukuvulela yonke into kubulala wonke amagqubu alo muntu uzondana nawe akwazi ukuthola lo muntu mawufika avela abuke phansi angasakwazi ukubuka kahle vele khophoze avela khophoze angasakwazi ukuthi into ufuna kuyenza angabamba kuphi na kuphi ukuthi ayenze into yakhe lutho. Uthola ukuthi besuke lapha suka khona ethi ngiyoqeda ngalo muntu manje masifika nje wabuka wena nje phelile ndaba umthetho osigubu siyagaba ukuqinisa abantu noma unasitha noma unani umthetho siyakwenza futhi uyinyanga noma awusiyo nyanga emuzini wakho mawunosigubu umuzi usimame uwe nesisindo umuntu angavele ayenze noma yini. Yebo. Umsebenzi osigubu yiko ke isigubu siyabiza su 58 kwamanje sengisi ehlisile ndithi 17,000 isigubhu. Ngikhuluma kulabo ezinyanga banganazo igubhu sinjalo. Igubhu sekaDoktabo Mhlanga akufuna ukukhuluma kakhulu. Angifuni ukukhuluma kakhulu. uDoktabo afuna ukukhuluma kakhulu. Usebenza ngokweqiniso. Babalele zonke izinto ezitholakalayo. Ekhaya silana emakhosini kaDoktabo Mhlanga. Qhubeka njalo ubukele iDoktabo Mhlanga TV. Usubscribe ukuze uzothola lokhu njalo nokunye okuyokukhulisa okokwenza ukuthi usimame nasemqondweni nje ulwazi olubaluleke kakhulu elifihlwa kakhulu izinyanga ezinkulu njengamanje siphethe inyanga yenyanga
insimbi edlezinye uDr Sabuwa Mhlanga uchaza kabanzi ngespecial esizobe senzeka ngomhla ka6 and 7 September. Izinto ezitholakala khona sesibalile imithi yokubethela, sabala intindili, sabala isigubhu esiu17,000. Njengamanje sesingena ukuthi ke ukhona nomuthi wokugeza. Umuthi wokugeza uyatholakala ngo4.5. 4.5 ufuna ukugeza for ukuthi vele mawulala kutholakala ukuthi umzimba wakho uyasinda. Makuthi kumbe mhlambi uyaphumela ngaphandle uba nesidina nabantu. Makuthi kumbe mhlambi ufuna ukuthi kumbe mhlambi ikhona uyofuna toho ukuthi kumbe mhlambi nawe ukwazi toho zabo na ngithole kokufaka suswini. Kutholakala ukuthi uyahamba yonke indawo zonke tsuka uthola lutho. Maybe kuna sinyama bathina amadoda siyahamba uyohlangana nomuntu uzwana wesifazana wakho aphunyukele isisu. Ufike ungene kuyena wazi lutho anaye ngeke akutshele. Sewubuyeke kutholakala ukuthi izinto zakho ziyahlabalala nawe uthi uyazama akuzameki. Isinyama lezo mawugeza sikhipha isinyama lezo, sikhipha yonke into isemzimbeni wakho ukuthi ukwazi nawe phakama uhambe ufuna umsebenzi uthole uzuka ukwazi ukufaka suswini. Nawe kungayenzeka mawugeza kahle ukwazi ukuzimela ngoba kuyenzeka ukuthi ufuna ukufaka hokwana ufuna kuyaka hokwana nje ukuthi ukwazi kulala akwenzeki. Kodwa mawugezile kahle kwathi ukuthi abuye Mhlanga sibuye sikuqhave baba uyobona nawe ukuthi uzofana noba. Kusho ukuthi mkhulu ngiyakwazi ukuthi nginganasi isimnyama ngilale nomuntu onesinyama ngisithole. Ukwenza kanjalo phela. Ulala nomuntu wake waphunyukela isisu, ulala nomuntu washonelwa indoda angagezanga kuphelele. Ulala nomuntu nje kumantombazana amaningi akhipha zisu ezisu bavele balahlele emgodini noma balahla kuphi. Avale umlomo. Seyahamba abhuqela isinyama sakhe kunikeza wonke amadoda alala nawo. Lokho ngaba kusho lutho noma usukufaka ijazi noma ungalifakanga. Noma ufaka ijazi ufaka ijazi kodwa ke ungenile kulomgodi. Mawungena kulomgodi vele kufanele uphume nedodi. Noma ngafaka dazi ufaka ngajazi umthetho usho ukuthi mawulala nomuntu osifazana uphunyekele isisu noma ushonelwe indoda uzothola sinyama. Akuna nkinga nejazi lokho. Kuyiqiniso elimsulo engeke liphikiswe ukuthi bonke abantu oyolala nabo akusibo bonke abayotshela ukuthi badlule kuphi ukuze nikwazi ukuthi nilale. So ngibona ngathi kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu nomuntu ehlale nje egeze mkhulu. Kunjalo kufanele ugeze impela ngoba phela kungenzeka nawe siyabalala abaphuza utshwala bahamba baba masokulalwa lapha kusafakwa jazi vele kungeniwe nje kwenziwe umthetho so usithathile sinyama lezo. Uzobona usase uzondwa abantu. Uzobona ukuthi izinto zakho asambi kahle. Uzozwa nje iqolo lami. Kuningi ukuthathile lapha yana. Ngoba phela kuyenzeka wena uyolala nomfelakazi. Emfelakazi le ndoda yakhe leya angayigezelanga angayiqedanga. Nayo angahlukananga nayo. Kwayenzeka ukuthi le ndoda ishonile. Le ndoda isekhona emzimbeni walowo usifazana. Manje wena mawufika uthatha uphondo ungagezwanga kahle. Le ndoda le seyisabuza ukuthi ulale nomfazi wami utshelo ba. Seke uthi babathi uthola ukuthi unayimoto siyashayisa njalo. Uthola ukuthi zonke izinto zakho azihambi kahle. Yonke into uthola imali esesihlala sandleni. Kanti lo mama lo walala naye lo walushonelwa indoda. Indoda isekhona thunzilele indoda isekhona emzimbeni walowo mama. Libuza wena ukuthi ulale nomfazi waba. Wakabani lo mfazi? Utshelo ba. Angithi uyayibona into njalo. Abaningi abayazi le nto kodwa imoto siyaphela siyashayisa. Abayazi le nto kodwa ke kusebenza abayitholi. Abayazi le nto abanye bachawa amakhanda. Abayazi le nto abanye bathi susuni kwami kuhamba nyoka. Uyayibona izinto ziningi. Abanye baze badlule nasemhlabeni. Abanye baze bafe. Ngoba wena ulale nomfazi womuntu washona umuntu akusiwakho kodwa wena uyamfuna umfazi womuntu kodwa moya walomuntu njalo uhlele kulomfazi. Yiko ke abantu abaningi batshela ukuthi kufanele uthathe isigubhu uthola ukuthi abanye bayaphumelela abanye abaphumeleli. Kanti bona abanankinga siningi kuyafana nokuthi ngifuna kolaya ngibulale umuntu. Manje ke mawuthi uyobulala umuntu lo yasithusaka kasindawo. Esithuzi lesalo umuntu sihlala sikhona ngoba umuntu ngiyabatshela zonke insuku umuntu akusinkumo umuntu asinkumo. Uzolala umuntu ukhendle njengoba umhlanga. Se manje uzofa nawe uyabalandela.
ngani ngoba lobo abantu baqinile kumbulala kwakho moya woloya awuyindawo uyonamathelana nawo yebo khona nawe uze ulandele kubulalisa nomndeni ingazi lutho khona isisho esisimkhulu igazi lomuntu liyakhuluma aliyakhuluma abaningi nje babulele noma ngabe amateksi ungaba nani kodwa awuyindawo uzobuyela muva kuphela yebo uyangizwa akufani nosotsha ngoba uyofela izwe lakho akufani nosotsha uyofela izwe lakho lapha kokubulala uzenza ngenhliziyo yakho nenhloso yokuthanda mali nomona ngenxa yelodoti lona uthathe lapho uthathe khona kunjalo semanje ke ngibachazela laba bakuhlale bakwazi ukuthi mawuna sinyama noma ushonelwe mawufika kumina ufuna ngichazele ngizokulandisa 2 days noma 4 days ngiyenza umsebenzi wakho ukhipha sinyama lesiya ndikhipha lethunzi lomuntu leliya lolwambulala leli kwenza ukuthi imoto zakho zishayise leli kwenza ukuthi kungaya cake mawuli kwenza ukucabana nomfazi sonke insuku emusini ngicabana ngento encane ningayiboni ukuthi ibhekephi khona lethunzi limnyama leli waliyenza wena ngezandla zakho uyazwa mlaleli ithunzi elimnyama akuyona into encane akuyinto yokudlala uyenzeka mkhulu ukuthi ngilithathe nje emgwaqweni ithunzi kuyenzeka lokho kwenziwa ngokuthi kunabantu bathelelanayo kuthelelana kokuthi uzonana nomuntu yebo ngifuna kumthelela mandlula la akwazi ukuthola le ukufa lo kanti nawe usazondlula khona abaningi nje vele kuzoba uhlungu inyawo uzwa amadolo akekete uzwa umsimba wakho uzwa kahle maybe iqolo inyawo ziyafufakala uyabona lowo bathi umyeqo umeqo ke lo muyeqo ke lo wayeqa la kwafa kwamuntu kodwa lo muntu beungafakelwa wena bekufakelwa munye umuntu mina ngafika sewafika wawuthatha nawe futhi akuthathi wena wedwa kothatha abaningi nkosiyami akuthathi wena wedwa kothatha abaningi heyibo lokho ke kufuna ukuthi Dr. Buwe Mhlanga hayi amunye nje amadolo uzwa ukuthi athi nginamathambo yebo amathambo yakekeke yebo kuhambisana nomadolo uza kokubamba qolo yebo kubuya ngesinye isikhathi abanye kuvele kungene ngasesiswini yebo tholakala kususwini kunanyoka ehambayo mawuhlele kuyakhala usaba nokuhlala nabantu uyabona into njalo ilento wayeqala wayeqa yangena ngenyawo yonke nasiswini manje konke lokho Dr. Buwe uyakulapha ngoba ngihamba ngiye emazweni ngifuna umuthi kanjalo yebo mkhulu lana siyabona namafutha enhlanhla nemafutha enhlanhla amafutha enhlanhla 5500 kunjalo lawa hambisana nokuthi mawugezile ugezela enhlanhla kufanele uwathole lawo mafutha uthole nendwango emhlophe yokugeza 20 days ukhipha sinyama lesi umuntu sibanikelani indwango 20 days sibanikela ukuthi bakwazi kugeza 20 days kuvuleke inhlanhla zabo ngoba abanye baningi banasinyama lo muntu ugeza 20 days ukhipha sonke sinyama lesi bewunaso umzimbeni wakho kwenzela ukuthi masokuqedile muva ka 20 days seke uyobona ke nawe amaphupho akho ngoba mawuyenyangeni njengenyanga thina bomhlanga kufanele mawunikwe muthi iphupho lakho kufanele likhulume mawujabule engathi ngalo Daniel ungathi njalo nje ingahamba ilalwa njalo kumadoda akathi yini inkinga nali ithunzi leli lo muntu lewambulalisayo lisemuva kwakhe lo ntombazana akasazenzi naye uthi uyathandana muhle ntombazana uma uyibuka nje kodwa izenzo zayo izenzayo izenziswa ngale thunzi lalo mfana yambulalisayo seke izinto zayo emaphephe nje izinto zayo emaphephe ithandana nalo kusasa ithandana nalo uzothi le ntombazana ifebe asifebe azenzi yangizwa seke leso kuyisinyama lesifakazelayo manje abanye bangakwazi lokho futhi ngisazobatshela izinto ziningi zibanga abantu bangahlaliseki kahle emendweni abantu bangahlaliseki kahle nalabo bafana bathandana nabo abantu amaningi amantombazana ayahlupheka emgwaqweni ngokuthi abaziphathile kahle wabulalisa umfana wabantu uhlala ukwazi ngokufa kwakhe ungathi hayi ngizothola enye indoda ayikho indoda ozoyithola ngoba lo thunzela lo muntu umbulalisile lizokulandela uphinde umoshe nale ndoda le uthandene nayo mekuthi beyina imoto
ziyashayisa njalo Yebo. makuthi kumbe mhlawumbe inesitolo siyawa Yebo. makuthi ikhona ibhizinisi benalo le ndoda ithanda nale ntombazana yabulalisa umuntu zonke izinto mahlapa nale ndoda ayisazi manje ithi mina nginasipoko mina angeke ayazi ukuthi le ntombazana akathandana naye le yashonelwa ngomuntu onoma yabulalisa umuntu ayazi le thunzi likhona liyalandela ukuthi oh wena uthandana naye lo ngizokubona imoto siyashayisa imali ukuthi ufuna imali ehlala sandleni asazi makulala nje uthi bafuna kulala obabili nale ntombazana maybe totolozi lingasavuki lo mfana sokubambile totolozi ufuna kuyaphila ngoba lo mfazi lo muntu wangulalisa lo umfazi wami njengamanje kwaze kwanzima madoda inkinga esibhekana nazo lezi esikhuluma ngazo lana ikhehla lithena aliye deep lingene phakathi ejuleni kwespecial nezinto ama package izinto ezikhona la etholakala khona lana kwababumhlanga njoba usuzwile kubaluleke kangana nokugeza nokuthola amafutha enhlanhla awu 7.5 kuhle kakhulu mawugeza ukhipha sinyama amafutha enhlanhla awu 5.5 5.5 siqhubeke Ingceba lemali. ingceba yemali 6500 yebo ihamba nentambo ijuli ihamba nentambo ijulile phela lento yebo ngoba phela mangukunikile nje hawu Nkosi yami yebo into ejulile le Yebo. le ngikhuluma ngayo yebo ndawuwe Yebo njani? sikhona njanini Siyaphila baba. siyaphila uDr Buwe Mhlanga Ukhuluma noShungwane ngabe Pitori mangifuna ukwazi ukuthi sekuphi lapho umkhulu. oh ngisesitenga kwaDukuza KZN mawufika edorobheni isitenga uzongithola ngokusheshsha wafika wangifonela uzongithola ngokusheshsha Oh Stenga. haleluya Usebenza ngani kahle kahle umkhulu wami ngoba mina ngisakile lapha mina. utsakile Ngisakile mina ngicela ukuthi nyenze njani nyephi amabhizinisi yami awile wonke akahambi. amabhizinisi awile wena uthatha ngoba izinto ziningi angisikhuluma ifonini wena ngoba uthole inamba yami kugibela uze into ziningi sokhuluma sigodlweni Okay neba. ndawuwe baba ndawuwe Mangifika Stenga ngikhona. wafika sitenga umfonele nje fika ngaseProstish emaphoyiseni eProstish Okay neba. wafika lapho ke uyangifonela kuna garage bonjo ungene kulelo garage Okay neba, thank you. ndawuwe kubi la emakhosini kubi Ya. abantu bafuna usizo njengoba nibone nje insizwa iyafona lamkhulu ngaphambi ukuthi le insizwa le ingene ifone besikhuluma lana ngengceba yemali ngenqeba lemali Yebo. ngoba bengishilo ukuthi hayi into ejulile ke le Yebo. phela sokhuluma mase ufikile esigodlweni yebo ukuchazele ukuthi usebenzisa kanjani yebo yalo 6500 seke le ijule kakhulu ijulile impela Ah. kodwa ayifani nophondo ayifani isigubhu Yebo. ayifani imithi kubethela kodwa nayo ijulile ijulile ya seke sokhulumisana kodwa yonke imithi ngiyibalile ayinomngozi imithi ngiyibalile kwaDr Buwe Mhlanga ayinabungozi abaningi banikile sebayibonile ukuthi ayinabungozi Yebo. ngoba ina mthetho ukuthi uyenze uze uthole imali kahle kwamnandi Yebo. noma uyadlala lotho noma udlala casino noma uyenzani very imali uzoyithola akujiki lokho Yebo. kwajika kwashayisa kusho Dr Buwe Mhlanga angithi ngibanike inamba futhi kwesibili abaphinde inamba ithi 065 065 674 674 86 86 48 48 ngiyaphinda 065 065 674 674 86 86 48 48 inye yesibili 079 079 9 9 11 11 32 32 42 42 ngiyaphinda 079 079 9 9 11 11 32 32 42 42 lokubhalisa eyokubhalisa 060 588 22 68 ngiyiphinde 060 588 2268 nelisiwe sikhakhana Nelsiwe Sikhakhana yena muzobhalisa kuyena yebo lo ufuna ukubhalisa leyo namba nitholile ngiphinde ngumnike inamba yeaccount yokubamba yokufaka imali yokubamba ndawo yebo 816 00 1 sorry 16 16 8 8 00 00 71 71 341 341 ngiyayiphinda
16 16 8 8 00 00 71 71 34 34 1 1 Capitec Capitec emhlanga emhlanga inamba ke yo account izinto okumele uyiphathe mkhulu izinto kumele uyiphathe zichazeke wena lapha uma usuka lapho usuka khona uma usuka ekhaya izinto kumele uyiphathe masuze emakhosini kwa Dr. Buka Mhlanga kumele uphathe iJohnny Walker red noma ngabe iBlack but iJohnny Walker no 5 liter no 5 liter water Sandberg iwine elibomvu iTessenberg kanjalo futhi no 150 yokuhlweza okumele uphathe siyabona lana ukuthi 200 kukhona u200 wekhombo yokugeza amaqanda nenalithi nokhilimola nemakhandlela yebo kubeka sizoba no 500 wasentabeni no 500 wasentabeni yebo no 500 u500 wasentabeni 500 wesigaba samakhosazana iloko kufuneka uphathe ngoba ngehlisile specially ngenzela niqoqelele nokwazi ukuphatha lezi zinto nise nazo kwa Dr. Buka Mhlanga niyothatha umcebo wenu emcebo ngikhuluma ngomcebo mina angikhulumi ngento yinye nje ibeke eceleni hayibo na ikhona moto manje nizokhombisa kufanele kubakhombise imoto efikile nalo muntu lo kuthandi ukhombisa yona ukuthi nayi sengithengile Mabada vele ngakhatha. Ngathi singakadli thina nisosuthu ngisho kusuthu wazwakhatha. Mhlawumbe kusasa noma ngesonto elizayo kodwa into bengisho lezi moto kufanele bayiveze uyiveze nibaveze ngoba mina ngikhuluma iqiniso ngisengumdala angikhulumi amanga into ngiyenzayo ngiyayenza ingayenzi ngiyakutshela kuthi angikwenzi lo mhlasimbe futhi okubaluleke kakhulu kumele kwazi umlaleli ukuthi akusiye wonke umuntu odinga umcebo ofuna ukuza kwababa Mhlanga kanjalo nongazizwa kahle emzimbeni kubalwa izinto zokugeza kubalwa izinto zeinhlanhla mhlawumbe wena wakabi nawamandla ukuthi ufikelele laba bantu abayokwazi ukuthi bethe baphakame bathini bonke labo yebo kunjalo kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi uze uzogeza ubheke into zakho kanti kubalekile kakhulu futhi umkhulu ubakhumbuze emakhaya ukuthi umkhulu uyahlola cha ngiyahlola impela ngiyahlola ukuhlola kwami ku500 ndikutshela inkinga zakho kuningi ikwenzayo ngiyalapha siphuzo kuwa ngiyalapha ihlanyi ngiyalapha stroke ngiyalapha inyawo ngoba bengibekile ngintabe sinyama into ngizilaphayo iqolo lingapheli ikhanda lingapheli kuvuka kwenyawo mzimba uhlungu uhlala njalo mawuthi ufuna ukuthanda mbhedi kanjalo nje mathi uhlala kancane uyolala wathi uhlala kanjani uyolala khona lumbonyana lumbo likhona emzimbeni wakho siyakwazi ukukhweshisa lelumbo uhlala uphilile ikhona iflower ngiyayilapha akusiza ukuthi uyohlinzwa mina ngilapha ngokweqiniso ushonelwe ngikhipha sinyama ngokweqiniso unamathunzi amabi okubulala abantu uphumile lapha ejele uboshiwe waphuma ukukhipha wena unasinyama ufuna umsebenzi ungawutholi ngiyakwazi ukulapha ke lokho uyazwa mlaleli lapha emakhaya sesiyigoqa nje nomkhulu sesiphuma kanje ngoba sajula kakhulu sangena impela wezwa okuningi ufunde okuningi namhlanje khona la ku Dr. Buka Mhlanga TV qhubeka njalo subscribe usilandele ungakhohlwa futhi ukuya ku page lamkhulu uBuka Mhlanga ku Facebook it's BUWE ube no space M Mhlanga so qhubeka njalo ulandele mkhulu kunjalo impela siyakhwesha kancane siyamshiya siyanthanda
njengodokotela Buwe Mhlanga uyasho ukuthi abantu uyabathanda, uyabahambela amazweni uyofuna muthi, afunele abantu ukuthi bakwazi ukuphila, afunele muthi ukuthi bakwazi ukukhwelisa ipoko emizini yabo. Kubathanda kwami ke lokho, ngifune imithi ukuthi ubaphakamisa, ndifune imithi ukuthi bafune umsebenzi bawuthole, ndifune imithi ukuthi uthandeke, ndifuna umuthi ukuthi udlale emaloto uthole, ufune umuthi ukuthi udlale ekhasini uthole. Udokotela Buwe ngokuthi abantu uyabathanda. Nisale kahle South Africa, nisale kahle amazwe angaphandle nani balaleli bakhaya, salani kahle. Sobonana ngokuzayo udokotela Buwe Mhlanga lo. Salani kahle. Ndawuwe.